madoda amakhulu ngicela ngineshishana zomoya. Sicela kini madoda engiphala umsebenzi. Sicela kini madoda amakhulu. Sicela kini madoda ahlala olwandle, madoda ahlala emfuleni. Sicela kini madoda amadala, sicela kini madoda, sicela kini madoda. Vumani ke bomkhulu nogogo bese kuyasebenza kana manje. Ngiyakhuleka makhosi amakhulu. Ngiyakhuleka kini madoda amadala. Ngiyakhuleka ndlondle enkulu. Ngiyakhuleka madoda. Yebo madoda, siyakhuleka madoda amadala. Banibingelela madoda amadala ashuthayo. Banibingelela lapha. Sibomkhulu nogogo kwenze njani? Sashutha into izolo yonke sayiqeda ama-hour amabili. Ngoba bengibikile nje bomadoda amakhulu ngacela futhi ukuthi ngicela nivume bekwenze njani khulumani madoda. Yebo. Angibikelanga ngesikhathi. Cha siyaxolisa bomkhulu nogogo. Siyaxolisa. Cha siyaxolisa ndlondle enkulu kwenzeka iphutha. Bathi izolo angibabikelanga ngesikhathi ukuthi kuza izinto zokushutha yikho isound ingaphumanga. Bathi nalena mabethanda bangayenza ingaphumi kwalesi ishutha namhlanje. Hayi, siyaxolisa. Cha bomkhulu siyacela ndlondle enkulu kukwazi ukuthi kulunge bomkhulu nogogo babuye kwesibili. Ngisengibikele ndlondle enkulu ukuthi kunomsebenzi onjengalo. Ngicela nivume madoda amadala. Siyabonga makhosi amakhulu, siyabonga. Siyakhuleka kini nogoja ngamandla ocansini ulala nokuphenduka. Tuthwane izimbiza phansi amaphele pick up avoidable amaketanga ngaphansi njalo ngoma. Siyakhuleka kini madoda amakhulu enengene esikhona saphuma sifutha. Siyakhuleka entabeni zamazambothi mangqongoze. Siyakhuleka umfulo kamabele komaduma. Siyakhuleka kini makhosi amakhulu, sikhuleka emfuleni, sikhuleka olwandle, sikhuleka ematangeni. Sikhuleka kini madoda amakhulu ahlala emfuleni, madoda ahlala olwandle. Sengikhona ngilapha yimini uandile ongumshana kwandimande. Socela ke bomkhulu nogogo bese kuyakhanya kube kuhle. Makhosi. Okuzalele khona inkukhu. Uyabo uthothi umuntu unento emhambayo ebusweni mayethi phatha ngaboni lutho sekufanele agqume kathola into ezosusa leyo nto le isichitho siyingozi ngoba siyabahlukanisa abantu bethandana njengoba kuthiwa isichitho into echithayo uthothi omunye usebenzisa itoilet indle ehamba etoilet ethola induku kwamsuzwane afike enze lento eyenzwayo lapha abiza igama lakho omunye usebenzisa isithombe mawuthi ufuna ukuhlukanisa abantu uthola ukuthi usebenzisa isithombe athatha isithombe sakho athatha isithombe salowo muntu lo abafuna ukubahlukanisa nangempela futhi bahlukane siyingozi kakhulu kwisichitho ngisho emsebenzini uyaxoshwa ngisho ibhizinisi lakho liyaphazamiseka mase ufaka isichitho. Unasibuka uDokotela uDlamini yena ukuthi ikuphi la ngathi ujule khona noma ugxile khona kakhulu uneqiniso lokuthi hayi mawuthi unenkinga la wafika kuDlamini lezo nkinga zakho zobe seziphelile. One umuntu ofuna umsebenzi ngiyamsiza mina guarantee. Umuntu onebhande 3 days maye khona ngiceleze bafowethu obubuka le video ophethwe ibhande 3 days ngiyagaranta ngiyabheja futhi. Umuntu onesilonda maye khona okuthiwa lesesehlule ngiceleze kimi bafowethu ngimlaphe ngiyabheja lapho. Umuntu osuke icala nje ngiyabheja futhi lapho. Kuningi ke umuntu othi Dlamini ngeproblem yemali ayihlali mawunenkinga yemali. Ngiyakwenzela into yemali ungabe unebhizinisi ungabe yona uqobo ayihlali imali guarantee kulezo zinto lezo. Umuntu ofuna izinsizwa olandelwa izinsizwa ngeibhamu ngayo yonke into. Cha kafike emhlonishwa. Ngithande mina ukuthi abaningi mina bayathumelelana umunye atshela omunye ayabeze umuntu osuke nezitha zabantu kunentambo la ekhaya ezitha enginayo eyinkinga intambo bawuxoxela abanye abayaziyo ikhona intambo yezitho efana nje okhalo bese kuba ibhandi la ekhaya futhi kuyakhulekwa abafuthi uma usebenzisa into za la ekhaya kuyaphinde kukhulekwe futhi. Ikuphi uDlamini akakwenzayo ukubuyisela emphakathini waseNingizimu Afrika njengokubonga nje ngokumesekwa kwawo?
cha mhlonishwa ngine NPO ebizwa ngokuthula Art Promotions ekhona elekelela abantu whether kuma feeding schemes baphakele abanye zicathulo sihambise ezikoleni kuningi nje umuntu akwenzayo makukhona abantu abaxakekile siyakwazi ukubalekelela futhi sihambe sekulowo mndeni neteam yami engisebenza nayo ngamne NPO nasema video nami umuntu uma engena ku Dr. A Dlamini ku Facebook na kumzimba Khalimali Dr. Dlamini Mzimba Khalimali ku YouTube uzobona nje kuningi engikwenzayo ukusiza emphakathini nabantu nje ngibalekelela futhi angathi nomazwi wakho kuphetha owayobhekise kwiningizimu Afrika nje yonke nabantu enibelaphayo iziphi izinto ongathi bengayiqaphela uma behamba beyabalapha bendabuko noma behamba lapha hamba khona uma bedinga usizo okokuqala ngicela ukukhuluma nabafundisi laba abasindisiwe ngicela ukukhuluma nabo bafundisi ensindisiwe angabi ngathi umnikela ingeni mangakhulumanga kabi ngabelaphi nezangoma nabantu abathandaza ababathandaza akusho ukuthi imali ingena kini ngoba nakho nikhulume ngokwelapha nezinyanga umoya wokulapha mangabe uwumfundisi unebandla musu uqheka abanye abantu ngoba nathi asimgxeki mina ngiyakholwa mina eZayoni kodwa kunabafundisi abantu mabekhuluma kube sengathi mawusiza abantu sekuyona topic abama ngayo bekhulume ngokuthi fanele ungayithatha into zabelaphi nani umuntu akenza into akholelwa kuyo ngoba nathi sikholelwa kulokho esikholelwa kukho ilokho mhlonishwa umbuzo wakho ubuthi kambe ukuthi umbuzo kubantu enibelaphayo nenisazoba lapha ipheni engabaxwayisa ngakho konke labasuke behamba khona bebheka belapha endabuko engabaxwayisa ngakho ukuthi izikemu iningi manje kulapheni ilokho ngifuna ukusho futhi ayikho inyanga engisabayo ngikhuluma iqiniso izikemu ziningi and ukulapha kungcolile manje kungcoliswa ngabantu abayibiza ngabelaphi bengebona abalaphi abazongcolisa igama lokulapha ngathi mangithi ngiyayikhuluma lento iqala ukuvela kukhona inqwaba abantu abathi bathwalisa abantu bedlala ngabantu bethi bayabathwalisa bedlala ngabo ngikhuluma iqiniso nawe unoyibuka le video ngifuna usho futhi mawuthanda ungifonele ngoba niyathanda ukungifonela mangikhuluma iqiniso abazi kahle ukuthi lento ayikho so ngifuna ubaxwayisa abantu ukuthi abavula amehlo lento yafika nabantu bokufika behambe bethi bathwalisa abantu bebarobha lapha nedamche emaholi lapha emabhilidini lapha eThekwini so umuntu akabhekisisa abantu akuwe basiza uDlamini utholakala laphi uma ngimfuna ngumuntu ofuna usizo isigodlo sika Dr. uDlamini silapha ekhaya eMalukazi Road 5 ekhaya phinde futhi sibe khona isigodlo kwaNongoma esiphambanweni eringini siphinde futhi kube khona imain office elisesangro house ebese uDlamini etholakala enambeni e072 7746 aphinde atholakala ku Facebook Dr. A Dlamini uzobona ngaba following ngabantu abaningi abamlandelayo abawo 201,000 kuya ku 300,000 ebese phinde etholakala ku YouTube Dlamini Mzimba Khalimali na ku TikTok futhi uDlamini ukhona inamba nje yiyo le 0727746107 okunye engifisa ukudlulisa kubantu abangasebenzi abafuna umsebenzi mabe ne-ID nje bayakwazi manje ukuthi bangene bajoyine la kunama product la ekhaya amaningi akhona officeini abantu abasizakala angikwazi bafethu ukufika kuzo zonke indawo mawukuthi awusebenzi uhleli ekhaya usebenzi sondele officeini lika Dr. uDlamini ubuze ukuthi yini ungayenza kanjani indlela yokuthi uyithole nawe ususebenza ngokudayisa ama product ka Dr. uDlamini ube iagent engazi ukuthi eMelo khona abantu abakhona kunabantu mfowethu asebedla imali abakoMatatela Kokstead nabantu abasegoli ngabe ngithamarana kodwa mina ngithama agent akhona okuyiwona engivele nginika inamba ngithi xhumana nobani uyena ozokulekelela siyabonga kakhulu besiphethe umelaphi wendabuko uDlamini Mzimba Khalimali ngicela mhlonishwa ungena lapha emakhosini kancane ungakavali nje ngwabikela ukuthi sesiqedile ngizwe ukuthi athini ngoba ngiwazibile ngalesikhathi ngikhuluma nawe ngizongena nje uyothatha lona ibhayileli njengoba ubona angithi uyabona mawuphendula ikamera ukuthi la kuvalekile ngicela ungena lapha mhlonishwa kancane ngikhulume nawe
Siyakhuleka makhosi amakhulu. Yebo bomkhulu nogogo. Siyabonga madoda. Sicela kini madoda. Yebo. Siyakhuleka ndlondle inkulu. Sicela kube kuhle madoda. Siyabonga ukuvuma ngoba izolo nifikile lapha bafikile kwangavela lutho lapha emshinini kwangakhanya lutho. Mase bethi bayabheka emshinini akusaveli lutho. Siyaxolisa madoda amakhulu, siyaxolisa madoda amadala, siyabonga futhi. Mhlonishwa. Bathi bacela ukukukhumbuza ukuthi batheni kuizolo. Bacela ulungise lento abathe ilungise. Kuyezwakala. Uyazi mhloni bathi bacela ulungise lento bathe ilungise ezokuvulela izinto zakho. Kulomsebenzi wakho umkhulu uyeza. Ngoba njengamanje usazo interview abantu abaphezulu. Kunabantu abaningi abasoza zakuwe. Abaningi abakodwa mangabe ungayilungisi lento yasekhabo mama nabana nakini izophinde lento ibe inkingi. Ngizwile makhosi. Siyabonga madoda amakhulu, siyabonga bomkhulu nogogo, siyabonga. Siyabonga. La nikuthiwe ephusheni uyena umuntu ozongisiza. Bangifuna baze bangithola. Bathi siyacela. Ngathi mina uma ngisuka lapha ngiya khona lapha kuzoba u10,000. Wathi umndeni cha, sicela ukukunikeza u10,000. Babefike lapha ekhaya belapha kwaRondo. Ngeza la ngafe ngabheka ngabuza. Kwathiwa lo umuntu uzophuma. Kodwa manje fanele mina ngiqale ngikhulume naye. Banginika u10,000 ngafaka upetrol lapha emontweni sahamba sayincoma ngesikhathi sama visit ngabanika iID yami. Mangifika lapha ngangena wajabula lo muntu wakhala inyembezi wathi ngikubona ebusuku ngilele kuthi uzongisiza. Ngamkhulekela lo muntu kuphela. Ngase ngimtshela ngathi mina kuthiwa wena ngutshele ukuthi kunomoya owangena kuwe. Owangena kanje ngentombazane. Lo moya wangena ngentombazane owalala nayo. Ukulala nomuntu wesifazane awulali naye nje kuphela ulala nanemoya ahamba nayo. Ukulala nomuntu wabulala umuntu kusuke kunemoya ahamba nayo. Lensizwa yayilala nentombazane enesatanism. Mayilana nentombazane enesatanism yasingenwa lo moya ukuthi ifuna igazi. Mawuke wayigqoba ngonyawo ivela inyanya ikhipha umezigwaza. Mangabe nike naqabani vele igwaza. Ithi lensizwa ke ebusuku ngithe mangilele ngaphupha kuthiwa wena uzongikhulekela ngale nduku yakho iphatha iphi le nduku ayiphethe. Ngathi mina ikhona nansi. Wathi ngicela nje ungikhulekele. Angikwazanga ukumthinta ngayo ngayibeke ewindini ngakhuleka. Ngoba kwakunomoya okumele ngudestroye kuye uqobo. Kufana nento yama drugs. Ama-drugs anomoya ongekho right. Ubona umuntu enza izinto wrong. Akusenzi yena sekwenza lento yemimoya ahamba nayo. Sekukhona lento efuna igazi kumuntu obulalayo. Yaphuma leyo nsizwa. Yaphuma leyo nsizwa yangapha koShowe. Yaphuma leyo nsizwa. Namhlanje ngaphandle ngikhuluma ngento yemoya. Imoya ijule kakhulu. Kunabantu abenza izinto abangeke futhi bazenze mabengekho imoya ebahlasela ebakhavile. So emfowethu indaba umoya ijulile. Even nalomoya othinta abantu abama lesbian namagay. Manje noma ngibiza kahle. Kushiwo njalo noma nathi singazi ukuhlukanisa kahle ukuthi leyo moya leyo angazi ukuthi oyigay yini oyilesbian yini kodwa khona leyo nto leyo. Kusuke kunomoya ongena kumuntu. Whether lo moya umoya kaSathane wobsathanist noma umoya wokuthi umama ufike wakhulelwa mina ngangaphila. Yangenziwa lento okuthiwa ukubelethiswa angangaqanje igama angangagqokisa ngangenzelwa lutho into ethinta usiko ngangayenzelwa ngangathi kwangathinteka lutho ebese kuhamba isikhathi umama bese kukhulelwa ingane yentombazane ngalesikhathi ekukhulelwa ingane yentombazane mina ngisekho izinto zami zosika zenziwanga nokukhuleka nje nani nokugezwa ngokwenkolo noma ngokusika kwenziwanga ebese mangifika udadewethu efika emhlabeni afike kukhona umoya wami mina njengobhuti wakhe ngifike mina ngimoverpower ngimembathe udadewethu ngihlale kuye ebese ngithi mina ngoba ngimdala mina ozoqhwakela kuwe ebese kuhlala umoya wami kuye
uma ngabe phuma emhlabeni ezalwa ethi mayikhula azalwe enemizwa yomuntu wesilisa umuntu wesifazane ngisho imisebenzi ethanda ukuqukula izinto ezisindayo ethanda ukusebenza nabafana adlala ibhola noma ehamba hayi ukuthi yini umoya kabhuti wakhe omcontrolayo ongene kuye wahlala kuye wasuphazamisa umoya wakhe so nisho kudala babevele bezibe khona abantu abanjalo kodwa kwakuba nendlela yokuthi kushwelezwe emsamo kubike kube khona izabe ezenziwayo ingaveli lento and kwakukhona kwakubanjwa imbuzi kuyemsamo kuyoshwelezwa kuthiwe bomkhulu nogogo nansi ingane isigilela imkhuba kwenzakaleni siyacela ukuthi lo moya usuke ngiyayikhumbula lento khona phekenze kakhona ngabizwa ngafike ngahlola ngathi mina no lo mntwana lona njobe benza kanjena kunomoya kanje umama wakhona wakhala inyembezi wathi hawu mina ngangithi mina into encane ngoba kwakunenyanga yachitha ngithi mina kwakumuntu lo wayesephila kwakuyingane yomfana njengoba lengane intombazane ihlupha yenza yonke lento ithanda ukuthi yona intombazane kodwa ithanda ukudate namanye amantombazane izibona indoda umoya osuku uyicontrol and umuntu onjalo ngeke umenze lutho ngoba akayicontrol unomoya ahamba nawo. Ngifuna sibuke into yesithwalo ukuthi ukuthwala kuyinto ekhona yini futhi bungakanani ubungozi njengami ngiyiclient ngisiza umuntu othwele ngabe futhi ukuphi umehluko phakathi kokusizwa umuntu othwele nomuntu ongathwele mangakanani amandla imuphi umuntu onamandla ozoba namandla amaningi ekutheni inkinga yami iphele noma ngizosizakala ngendlela efanayo ikuphi okusheshe kushabalale ikuphi ngempela kuzolasta kube ikhona ake ngichaze leyo kuthwala ikhona futhi bayayenza abantu kodwa mina ngini advise abantu bakithi ukuthi hambani niyothwala ngikhuluma mina nje umzimkhalimali uzozizwa ke lezi claims zezinyanga ezithi ziyathwalisa zibe idlala ngabantu uzoleze ehlola ku TikTok lale pheko umbhede lapha phuza isavana ngapha uyakuhlolela ngapha de gumule enza ucansi lapha uyakuhlolela wena ngapha thathe nje amabhaya abeka ngenanga ngisho isigodlo bese bethi bakuhlolela ekuhambe ethi uthwele kanti umuntu othwele akahamba imemeze ethi mina ngithwele umuntu othwele nothwalisayo omunye utshela omunye ukuthi hey usibanibani uyinkinga ubungozi bonke ethwelwe 1 umuntu othwele nokusizwa umuntu othwele okokuthi amandla asuke kunika wona kusuke ngewona amandla enatural uyangizwa mhlonishwa kunjani inkukhu yesiZulu ingozi inkukhu elwamthutho ngoba isuke ikhuliswe ngamameshi yafaka umjovo nani empilweni yakhe egazini kuba nezifo ezithile ezikhozayo ngoba ayiyona inkukhu ekhule by nature ikhuliswe ngezinto ezithile kodwa inkukhu yesiZulu le eqinile isuke ikhulele yona by nature kaNkulunkulu kodwa lene ka 3 weeks ka 4 weeks kusokuthi 6 months 6 weeks 2 months kusokukhona izinto ezifakiwe yabooster okuzohamba isikhathi kube khona ama side effects akhona egazini lakho ngesikele kakhulu umuntu mangabe ethwele eksisiza fanele wazi ukuthi ubungozi bukhona 1 umuntu mayethwala kunento esuke iphathiswa yena noma unikwa yona okuthiwe nayo into ezomsiza lo muntu mhlawumbe kufa umuntu mhlawumbe umuntu wayethwele naye abulawe noma shone ngendlela ashona ngayo ebese kusuka lapho kuthathwa welo yamuntu ezofakwa kuwe bese ehamba nawe mayifika lapha ekhaya umuntu engena la ekhaya ezosebenza ngabe unebusiness ungabe unani idlozi ngalesikhathi ingena lento esithwalo noma yaleso sigubho suke sifakiwe esisithwalo noma ngabe imvu oyothwaliswa ngayo emfuleni ibeke lapha ekhanda emahlombe ibulawele kuwe bese kwehla igazi unikwa amandla ngendlela unikwa ngayo kodwa kufanele ukwazi nakho ngalesi sikhathi ufike ekhaya ungena liyaphuma idlozi elinatural liye ngaphandle bese kusala lento ikuhlalise ke lento ikunika imali ube nemali ube nayo yonke into kodwa egcineni uyakhala ngoba kusokukhomba ukuthi lenhlahla osukunayo akuyona yakho. Ngifuna sibuke ubungozi bokucupha ake sithi kulimela umuntu ngesibhamu noma ngommese bese lo muntu siyamphathisa into esimphathisayo ukuthi alande lo muntu akamlandayo bungakanani umngozi mawubheka njengomelaphi wendabuko nawe usubuka futhi izimo wayibuka kubantu beqhamuka nenkinga ehlukahlukene bukhona ubungozi kulokho kakhulu bukhona ubungozi kulokho mhlonishwa ngoba umuntu uma ephathisa isikhala ake sithi uphathisa umese ngishilo le kule interview ade siyixoxa izolo ngathi mina kunomuntu umndeni engeke ngawusize manje emzinto
owathi mangabe kushona ubaba omncane wakhona bamphathisa isikhali. Nangempela abantu ababe bawufwa babembulalile bashona bonke, bashona ngawo isikhali futhi okumesa. Bajabula bomndeni. Uthe mayiqeda wabuya weza lapha ekhaya ngoba umuntu uma ephathisa isikhali umngozo obukhona uyabuya phela ezekhaya uyabo. Ngalesikhathi ebuya ezekhaya usebabulele laba bantu. Mind you, lesasikhali akaphucwanga sona. Useyabuya usaphethe lesikhali, useyabuya uzongena kuphi lapha ekhaya. Mayifika lapha ekhaya sebeyaqala ke mabethi beza kuye beza nalesi sikhali sebeyaqala abantu bayashona ekhaya, sebeyashona abantu. Bayoza bambe beyohlola kufike kuthiwa hayi kukhona inkinga ekhona kunomuntu owangcotshwa nesikhali, fanele umuntu aphucwe isikhali. Sekuyitoho manje kufanele ambiwe manje. Akuphucwe lesi sikhali. Sikhishwe ngaphandle kwenziwa usiko lakhona ukucupha umuntu kuyingozi manje zomphathisa isikhali. Ngifuna sibuke indaba yenkonzo nokwelapha ngendabuko. Kunabuphi ubudlelwano sibona abafundi inyanga eziningi noma belapha endabuko abaningi bakhonza bayelapha futhi. Kunabuphi ubudlelwano lokho? Ukwenze njani ukuthi umuntu ethe khonzwa ekholwa aphinde futhi umelaphi? Ngabe bukhona nobudlelwano phakathi kwalezi? Cha, bukhona ubudlelwano. Ngani nodokotela besilungu bayasijova laphana besijova ngezinto abasijova ngazo lemjovo esingayazi ukuthi kusuka ikhandwe kanjani. Babuye lapho behambe bebe emasontweni. Ikuphi inkinga mangabe ukuthi umuntu uyalapha njoba ngilapha mina ngilapha ngihlahla la nazi ihlahla. Yabo? Imithi lena la esuke ehlathini egayiwe. Ayikho into wrong la. Umuntu uyagqoma uyaphalaza uyageza. Ngifuna sibuke umngozi besichitho ukuthi bungakanani kumuntu noma ngabe isiphi isichitho akashawe ngaso. Bungakanani umngozi? Ubungozi bukhulu umhlonishwa entweni ethinta isichitho ngoba kuyenzeka uthola ukuthi kunomuntu onesichitho sobukhuphi. Kube khona umuntu oba nesichitho ebenezinduna eziphuma lapha ebusweni eziningi anyanywa ngabantu. Kusuke kusetshenziswa into ethile ethinta amasimba enja, kwasetshenziswa into ethile ethinta bodwa. Akhombisa ubungozi bodwa. Red means danger. Red means danger. Ingozi. Red means danger. Enter at your own risk. Futhi mawungenela ngenile. Enter at your own risk. Wangena la ukuthi kokwenzakalana ekhaya angihlangani nakho. As long wena uphumalele ngihappy mina. Wangena la ukuthi uzothi uphuma la ungakadlula ekhaya kube kungena ucingo uyofica ama miss call yakho yokuthi sekumoshakele ekhaya. Anginankinga nalokho mina as long wena happy. Inhloso yami bafowethu mina kahle ngiyena umthakathi. Kahle ngiyena umenzi okubi mina. Kodwa ngumuntu othanda abantu. Ngifuna abantu bonke emhlabeni babe njani? Babe happy. So ngaphandle kwemali ngeke uze ube happy ngoba zonke izinto zidinga imali. So la siphoqa izinto ngenkani. Kodwa la isuke kungena umuntu othi sengikhathele. Sorry mama bese kuphoqa isimo. Bengeke ngize ngiyenze lento. Ukube bekhamba kahle. Indoda ethile leyo. La kuka sorry mama bese kuphoqa isimo. Ibingasekho into ebengizoyenza. Ayikho into ebengisingayenza mama nawe baba bese ngibona kuphoqa isimo ukuthi angingene kulendlu. Ubani lo muntu? Sorry mama bese kudinga ukuthi sikhulume ngawo kumuntu osuke udinga ngaleso sikhathi. Siyasihlonipha isintu thina. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ndikanjalo noDikoloshe. Kunobungozi esisuke sibitshela abantu. Sibitshela lo muntu osuke efuna uDikoloshe noma efuna wona lo mantindane. Lezi zinto izinto ezikhona. Lezi zinto izinto ezibaluleke kamnandi. Ngithele izinto zisweet. Ngithele izinto zibaluleke ngaphezulu kokubaluleka. Manje ke kudinga ukuthi ubungozi. Ngalenkathi ufika umuntu ezenyangeni ezofuna uTimantindane, uDikoloshe, umkhofu. Simfike simhlalise phansi. Masikuhlalisa phansi bese sikutshela ukuthi nginomantindane. Nginomkhofu. Uma kunezinto kuhamba ngakubili. Kufanele ukuthi khambe ngakubili kube nomfazi, kube nani? Kube nendoda. Sometimes lokho kusiza ukuthi ubungozi bungabi khona. Ngoba kunye kuyalithanda ucansi.
ngoba kunye kuyaganga ngoba kunye mawukuthatha kubeke ekhaya fanele kube ekhaya kube nesixhwala fanele kube nomuntu ozophithana ikhanda yonke lento kodwa ngeke ngibe deep la kwimedia kodwa ngiqonda ukusho ukuthi kunobubi bakho kunobubi bahle kodwa sikuxoxa nomuntu osuke kufuna kuphi esigodlweni sibitshela ukuthi athi abanje la ekhaya mawufika ngifike kubalele ngithi ufunani asho bese ngithi mina okay mina ngino 1 ngino 2 nginodinga ukuthi sikhulume ngawo kumuntu osuke udinga ngaleso sikhathi siyasihlonipha isintu thina uyangizwa ukuthi ngithini ndikanjalo noTikoloshe kunobungozi esisuke sibitshela abantu sibitshela lo muntu osuke efuna ini uTikoloshe noma efuna ini wona lo mantindane lezi izinto ezikhona lezi izinto ezibaluleke kamnandi ngithela izinto ziusweet ngithela izinto zibaluleke phezulu kubaluleka manje ke kudinga ukuthi ubungozi ngalenkathi ufika umuntu ezenyangeni ezofuna uTimantindane uTikoloshe umkhofu simfike simhlalise phansi masikuhlalisa phansi bese sikutshela ukuthi nginomantindane nginomkhofu uma kunezinto kuhamba ngakubili kufanele ukuthi kuhambe ngakubili kube nomfazi kube nani kube nendoda sometimes lokho kusiza ukuthi ubungozi bungabi khona ngoba kunye kuyathanda ucansi ngoba kunye kuyaganga ngoba kunye mawukuthatha kubeke ekhaya fanele kube ekhaya kube nesixhwala fanele kube nomuntu ozophithana ikhanda yonke lento kodwa ngeke ngibe deep la kwimedia kodwa ngiqonda ukusho ukuthi kunobubi bakho kunobubi bahle kodwa sikuxoxa nomuntu osuke kufuna kuphi esigodlweni sibitshela ukuthi athi abanje la ekhaya mawufika ngifike kubalele ngithi ufunani asho bese ngithi mina okay mina ngino 1 ngino 2 ukuthi uzothi uphuma la ungakadlula ekhaya kube kungena ucingo uyofica amamiss call yakho yokuthi sekumoshakele ekhaya anginankinga nalokho mina as long wena happy inhloso yami bafowethu mina kahle ngiyena umthakathi kahle ngiyena umenzi okubi mina kodwa ngumuntu othanda ini abantu ngifuna abantu bonke emhlabeni babe njani babe happy so ngaphandle kwemali ngeke uzube happy ngoba zonke izinto zidinga imali so la siphoqa izinto ngenkani kodwa la isuke kungena umuntu othi sengikhathele sorry mama bese kuphoqa isimo bengeke ngize ngiyenze lento ukube bekhamba kahle indoda ethile leyo la kuka sorry mama bese kuphoqa isimo ibingasekho into ayikho into bengisengayenza mama nawe baba bese ngibona kuphoqa isimo ukuthi angingene kulendlu ubani lo muntu sorry mama bese kuphoqa isimo ngase ngilithwala lolu gogo mfowethu nami ngihlengezela inyembezi uma sengiletha umuntu engimbone na 36 ezongena la ngihlengezela inyembezi mangibona umuntu ona 30 ezongena la ubuhlungu benhliziyo ngihlengezela inyembezi uma ngibona umuntu Nkosi yami bese ngiyiduduza ngithi kodwa kuka sorry mama bese kuphoqa isimo bese kufanele lo muntu angene la ayikho into bengayenza ayikho into angayenzanga akulungi lutho babethelile ekhaya benza ibizile inyanga uyile kubathandazi wenze konke wayesebona ukuthi no angiye kwa sorry mama bese kuphoqa isimo 2+2 sikadla senyama safela mfowethu yabona masikhuluma ngobuthakathi sikhuluma ngabo nabo mfowethu ngikhohlise mfowethu la kamlamla juqu kwanhluphe kuyasala kule ndawo uma usungene la mfowethu ngiyakutshela angikhulumi mina ngomuntu ozodlala ngikhuluma ngomuntu othi beyingasekho into engayenza angeke ngife ngihlupheka ngizalwe ngihlupheka ngiphinde ngife sihlupheka kanje sizathwala kanti ukhona uMakhisimusi into zamadoda ekuzikuhlupha kakhulu uyinaka kanye ngoChristmas njalo nge25 December uyenaka ube rich ube isigwili itholakala la kwa 2+. Awu madoda uMakhisimusi dakhisimusi umfana ufikile uboyo fana la 7 hayi doda le akushubile emhlabeni mfowethu kodwa njengamanje sila ezikabhoqo lo sorry mama bese kuphoqa isimo mama ngixolele bese kuphoqa isimo hayi ngisebenze wanele ngasebenza ngahluleka ngaguduza ngahluleka uthi 2+2 sorry mama bese kuphoqa isimo indeke idistance ukusuka ekhaya uza la egodlweni elokho ekubuza nje are you sure awumthatha ukopa awumthatha ufana na7 awumthatha uMakhisimusi athi umuntu mina ngithi sorry mama bese kuphoqa isimo ngikhathele angithi lapho sikhuluma ngomuntu oqalile wazama mfowethu amabhizinisi awalungu wazama mfowethu kuyosebenza akwenzeki lutho
wahlabela amadlozi, wahlabela ina kwenzeki lutho. Wazama ukuyothatha lento yangathatheka. Usezame konke mfowethu. Angikhulumi ke ngabantu mina ngithi mina wazi wafika ku 45 years nje ungenalutho ekufuna uvele uzothi uzela ka sorry mama ngoba iswe sokubheda ngempela.